Ukuqonda ukuthi impilo yakho ingashintsha ngokuphazima kweso, kunjengokubona isilwane esingavamile ehlathini, akulindelekile, kodwa kwenzeka. Abantu abaningi bayagxila ekuthandazeleni izinguquko ezihamba kancane, ngokungathi ukuphila kuyisibaya sokugijima lapho isiphetho siqondwa kusengaphambili. Kodwa iqiniso liwukuthi konke kushintsha ngesikhathi sokuthi uthathe isinqumo sokuqeda imicabango emisiwe, imicabango ebutha njengezulu elikhulu phezu kwekhanda lakho. Ngibonile abantu abakhulu, abafundile, abaneziqu ezinkulu, bagxile emisebenzini abayizondayo, bekhona ezikweletini, bezizwa bengasaphumi. Ngibonile nabantu abangafundile, abaphila impilo eyonqabileyo, befinyelela impumelelo emali nakulokho abakufunayo ekuphileni. Uma ucabanga ngabo, ungabona ukuthi umahluko awusikho eziqu, kodwa kukuthi umuntu ucabanga ngani. Le micabango, ngiyazi, yakhula ungaqondi, ikhiqizwe ngabanye ngaphambi kokuba uzalwe. Khona-ke, ubuzeke kangaki uthembise ukuthi uzoshintsha impilo yakho, bese emva kwamasonto ambalwa uphinde wenze izinto ezifanayo. Ucabanga ukuthi akuqinile. Cha. Yilona lelo qhinga, umkhuba nemikhuba ebusa impilo yakho nsuku zonke. Ngiyakhumbula usuku engakuqonda lokhu. Ngangingeneminyaka engama-28, ngingena msebenzi ozinzile, ngingena ziqu, ngingena lutho. Ngaleso sikhathi othile wangiphakamisa incwadi ethi Think and Grow Rich. Ubuzeke ngenza ini? Ngayilandela njengoba ibhalwe. Akwazanga iminyaka ukushintsha, umsebenzi wami wokuqala wangenza imali eningi kakhulu ngonyaka wokuqala, ngingena lutho, ngingena ziqu. Kungani kwaba khona lokho ngokushesha? Ngoba ngishintshe inkambo yemicabango. Ucabange, kusukela lapho uzalwa, kwakukhona obekulungiselela ukuphila kwakho. Awukhethanga imicabango yakho yokuqala, ukwesaba kwakho, indlela ophatha ngayo imali, ubudlelwane, noma ukuzizwela. Konke lokhu kwakulungiswe ngaphambi kokuba wazi, njengoba othile efake isoftware engqondweni yakho futhi uyisebenzisa kuze kube namhlanje, ungaqondi. Okumangazayo ukuthi abaningi abakwenzile lokho, babengazi ukuthi benza ini. Baphakamisa leyo mikhuba efanayo abayitholile, abaningi babekhawulelwa, bexhaphaza izinqumo zakho. Uma ungayeka lokhu, uzoqhubeka uthole imiphumela efanayo impilo yakho yonke. Umbuzo uthi, ushintsha kanjani into oyengayazi ukuthi isebenza? Kulula, kodwa kudinga isibindi. Okokuqala, udinga ukuqaphela ukuthi impilo yakho yimanje iyimphumela yale mikhuba, le micabango nezenzo ezibusayo izingxenye ezinkulu zezinqumo zakho. Akukho lutho oluguqukayo uma ukholelwa ukuthi impilo yakho yingcebo noma ihlazo. Lapho ngikuqonda lokhu, ngiyaqaphela ukuthi angidingi ziqu noma amandla okuqokwa ukuze ngenze impilo emisha. Ngangidinga ukushintsha indlela yemicabango. Ngiyakhumbula usuku engagcina ngihleli ngephepha elingenalutho futhi ngabhala ngendlela engifuna ukuba kube khona impilo yami, ngingazithwalisi ngalokho okubonakala kwenzeka noma kunengqondo. Angikhathalelanga ngamakhono ami noma ngalokho enganginakho ngaleso sikhathi. Ngigxile ekuchazeni ngemininingwane, indlela yokuphila engangiyifuna, uhambo engangizokuhamba, abantu engangizoba nabo, ukuthula engangizokuthola ekuseni. Lapho ubhala kanjalo, uthumela imiyalo eqondile engqondweni yakho, uthi, lokhu engikufunayo, yilapho siya khona. Kodwa kunento ebaluleke kakhulu, akwanele ukubhala bese ubuyela emuva, njengoba kube yilokho nje. Kusukela lapho uchaza impilo oyifisayo, zonke izinqumo zakho zansuku zonke kufanele zihlolwe yilo mbono. Kunjengokubuyekeza uhlelo lokusebenza lwedivayisi yakho yeselula, akukubi ukufaka inguqulo entsha uma uqhubeka usebenzisa izinhlelo zokusebenza ezingasebenzi. Uma umbono wakho ukhululekile emalini, akukubi ukusebenzisa okungaphezu kwalokho oyikhiqizayo noma uhlale emsebenzini ongumthwalo uma ukuphephe. Umkhuba omusha udinga izenzo ezintsha. Kukhona into abambalwa abayiqondayo, ukushintsha indlela yemicabango akulona inqubo ende ethatha iminyaka. Ingaqala namhlanje, manje. Konke okudingayo ukuqaphela, leso sikhathi lapho uqaphela ukuthi uqhubeka usebenza ngokuzenzakalelayo bese unquma ukubusa. Lapho kwenzeka lokhu, uqala ukuqonda imicabango ekuvalayo.
Mhlawumbe ubuzeke uzwile impilo yakho yonke ukuthi imali kunzima ukuyithola noma ukuthi owazalwa emsulwini ufa emsulwini. Yilowo mkhakha omdala. Lokhu akuyona iqiniso, kuyifayili elibi engqondweni yakho, futhi lingasuswa futhi lishintshwe. Ngibonile abantu beguquka ngokuphelele lapho bekuqaphela lokhu. Nganginawe umuntu owayebona ukuthi kufanele asebenze amahora ayishumi-nesithupha ngosuku ukuze aphumelele. Iqhinga lakhe lalithi ukuphumula kukugebha. Lapho eguqula le micabango, waqala ukudeleka imisebenzi ukuthi aqaphe impilo yakhe, futhi ngokumangazayo, wenza imali eningi ngokusebenza kancane. Akazange abe uhlakaniphile usuku olulodwa, kodwa wabuyisela uhlelo lokusebenza oluqondisa izenzo zakhe. Ungakwenza lokho. Thatha iphepha manje bese ubhala uhlelo lwakho olusha. Ungavumeli uthande ukucaca. Uma umbono wakho ucacile futhi unethemba, kuyoba lula engqondweni yakho ukufumana izindlela zokukufeza. Kunjengokushintsha indawo ejisi. Uma ubekela indawo entsha, iqala ukuqagela indlela ngokuzenzakalelayo, kungakhathaliseki ukuthi ukhona kuphi manje. Okumangazayo ukuthi ngesikhathi sokuthi unquma ngempela ukufaka leli qhinga, ingqondo yakho nokuziphatha kwakho kuqala ukuhambisana, futhi ushintsho luyeka ukuba umbono bese luya emsebenzini ophilayo owuzizwa usenzeka nsuku zonke. Abantu abaningi baphila njengokungathi banesikhathi esiningi emhlabeni. Bavuka, balandela umkhuba, benqabela izinqumo ezibalulekile futhi bawubeke eceleni amaphupho kuze kube kusasa okungafiki. Bakwenza lokhu ngoba bakholelwa ukuthi basenalo isikhathi esiningi. Kodwa iqiniso liwukuthi akekho owaziyo ukuthi kusale kangakanani isikhathi. Kungaba amashumi eminyaka noma kungaba amahora ambalwa nje. Ngikufunde lokhu ngendlela embi ngisesemncane. Nganginabangani uBob Yates. Sasenza konke ndawonye. Wayeyilowo owabonakala enesikhathi esiningi impilo. Ngosuku awayegcwalisa iminyaka eyi-16, wathola ilayisensi yokushayela. Ngemva kwesikhashana, wayebuyela emgwaqweni futhi, ngokuphazima kweso, konke kwaphela. Imoto yashaya udonga lwephonti futhi impilo yakhe yaphela njengelanga. Uma ubuze uBob imizuzu engamashumi-30 ngaphambi kengozi ukuthi ucabanga ukuthi unesikhathi esingakanani, mhlawumbe wayeyosho, okungenani amashumi-50 eminyaka. Kodwa iqiniso liwukuthi wayengenaso nesikhathi esingaphezulu kwemizuzu engamashumi-30. Lokho kwaba yingozi engizikhumbula kuze kube namhlanje. Ngakolunye uhlangothi, ngibonile nogogo wami, owayesuka eminyakeni engamashumi-60 ethi, ngizakufa maduze. Walandisa lokhu amashumi-30 eminyaka. Waphila iminyaka engamashumi-94 enempilo enhle. Wayecabanga ukuthi unesikhathi esincane, kodwa eqinisweni wayenesikhathi esiningi kunalokho ayekucinga. Lezi zindaba zimbili zangifundisa ukuthi isikhathi asihambisani nengqondo. Akukwazi ukulinganisa isikhathi esisale, futhi ngiyona leyo nto yonke iminithi kufanele iphiwe ngokuqaphela. Uma uqonda lokhu, uyaqaphela ukuthi ukusebenzisa amandla ekubuyiseleni amaphutha adlulile noma ukukhathazeka ngezinkinga ezingakabi khona kuyisikhathi esilahlekile. Okudlulile akukwazi ukulungiswa, futhi ikusasa likhululekile, lixhomekeke ezinhlelweni ozithathayo manje. Njalo lapho ukhetha ukulibalekela into ebalulekile, ubeka engcupheni yokuba ungalwenzi. Ngibona abantu abaningi bethi, lapho nginawo imali, ngizovula ibhizinisi lami noma lapho izingane zikhule, ngizokuqaphela mina. Kodwa abaqondi ukuthi lezo zimo ezinhle zingase zingafiki. Noma zifika, isikhathi esilahlekile asibuyele. Okwenza umehluko akuwona isikhathi lapho izimo zishintsha, kuyilapho unquma ukushintsha, kungakhathaliseki izimo. Mina ngokwami sengiyizwe izikhathi lapho ngishiya khona ukuthatha isinyathelo ngokulinda izimo eziphelele. Ekuqaleni kohambo lwami, ngemva kokuba ngiqale ukuthola imali, sahlala phansi ngoba sifuna ukuzilungiselela, sifunda. Lapho ekugcineni sinquma ukuqala, saqaphela ukuthi besingakwenza ngaphambi kwalokho. Salahlekelwa isikhathi esiyigugu, hayi ngoba sasingewazi ukuthi yini okufanele siyenze, kodwa ngoba sasishiya isikhathi esikhulayo siyeke.
Isikhathi sifana nejuba eliwileyo, uma ungasilusebenzisi liyaphela. Ngakho-ke, uma kukhona okuthile okwaziyo ukuthi kufanele ukwenze, isikhathi sinjengamanje. Akusikusihlwa, akusingesonto, akuyona lapho kungasebenza. Kunjengamanje. Zonke izinyathelo ozithathayo namhlanje zakha isisekelo sokuba kusasa ufuna ukuphila. Futhi yonke inyathelo oyishiyayo ikugcina ufana. Iqiniso liwukuthi lapho uzibophezela ekwenzeni okwamanje, ngaphandle kokulinda izimo ezinhle, uthola ukuthi lezo zimo zikhiqizwa ngoba uqalile. Kunjengokucindezela umnyango omkhulu, kunzima ukuqala. Lapho uqala ukuvula, okunye kugeleza. Futhi yilona lelo isinqumo sokuqala manje ehlukanisa abantu abaphila ngokugcwele kwabanye abachitha isikhathi behlela kuphela ukuphila. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi ulwazi ikhona. Kodwa lokhu kuyinye ezinkolelo ezinkulu esizifundiswe zona. Ulwazi akulona amandla, luphawu nje. Kunjengokuba nebhange elikhulu futhi ungalisebenzisi. Ungahlanganisa izincwadi, amakhosi, iziqu namasertifiketi, kodwa uma ungalisebenzisi lokho okufundayo, akukho lutho oluguqukayo ekuphileni kwakho. Ngibonile abantu abanezinkulungwane zeziqu namasertifiketi abalwa nokukhokha izikweletu. Futhi, ngakolunye uhlangothi, ngibonile abantu abangafundile abakha ingcebo ngoba basebenzisa lokho abakwaziyo ngendlela ehlelekile. Cabanga ngabalindi bezincwadi. Bawaqaphela usuku lonke ulwazi oluningi kunanoma ubani ocebile. Kodwa lokho akuwutholi ucebile. Kungani? Ngoba inani lolwazi libonakala lapho lusetshenziswa. Kunjengokuba nerepisi yokudla okuhle futhi ungangeni ekhishini ukuze ukulungiselele. Inkinga iwukuthi siqeqeshwe kusukela ebuntwaneni ukukholelwa ukuthi ukuqoqa ulwazi kwanele, njengokungathi ukuphila kuyivivinyo lapho kunokwanele ukunikeza izimpendulo ezilungile ukudlula. Isikole sifundisa ukukhumbula, kodwa asifundisi ukwenza ngokusekelwe kwalokho esikwaziyo. Mina ngokwami sengikubonile lokhu. Lapho ngiqala, ngangingenazo izinto eziningi, kodwa nganginencwadi, Think and Grow Rich, nesisinqumo, ukulandela imiyalo ngokugcwele. Angizange ngifunde futhi ngigqamise amakhasi, ngenza. Uma incwadi yayithi bhala imigomo yami, ngiyalopha. Uma yayithi cabanga ngomphumela, ngicabanga nsuku zonke. Uma yayithi yenza into ethile, ngiyenza ngaleso sikhathi. Futhi lokhu kwaba yumehluko phakathi kokwazi nokuyenza okushintshe umdlalo wami. Ubuzeke uqaphele ukuthi bangaki imicabango emihle obuye ube nayo, kodwa awuzange uyisebenze. Zingaki amathuba owawuyeka ngoba unqumedi ukulinda ukuzilungiselela kangcono. Lelo thina lokulinda kuyisigcobo esikhulu sokuphumelela. Ukwesaba ukwenza amaphutha, ukungabaza ukuthi uyakulungela, konke lokhu kukugcina ungenzi lutho. Kodwa nansi iqiniso elikhululekile, awusoze waba ngumuntu ophelele. Awudingi ukuba khona. Ukuthuthuka kwenzeka lapho uqala ukuhamba, ngisho noma ungenawo wonke impendulo. Ukusebenzisa lokho osekwaziyo ngokusheshsha kudala umphumela onamandla. Kunjengokutshala imbewu, awudingi ukuqonda lonke ulwazi olukhona ngemuva kwe-photosynthesis ukukuhlanganisa emhlabathini nokulitshela. Uyatshela futhi ukhula. Ngokufanayo, lapho unquma ukusebenza kumcabango osekhona engqondweni yakho, ushintsho luqala ukwenzeka, futhi, ngezikhathi eziningi, amathuba abukeka ekude aqala ukubonakala. Ngikumema ukuba wenze lokhu namhlanje, khetha umcabango, omunye nje, osekwaziyo ukuthi ungathuthukisa impilo yakho, bese uwusebenzisa ngaphambi kokuba lolo suku luphele. Kungaba into elula, njengokwenza ucingo olukhulu, ukuqala umsebenzi osele unesikhathi eside noma ukhulume nabo obengabhekile. Akubalulekile ubukhulu, okuqakathekile yisenzo. Ngoba ngesikhathi sokuthi usenze into, uthumela umyalezo ocacile kwengqondo yakho, ngiyabusa. Uma uqaphela ukuthi isenzo yamandla, uqala ukubona ulwazi ngendlela enye. Liyeka ukuba umthwalo bese liba ithuluzi. Uma wenza okuningi, ukhulisa ukuthembela kwakho. Lokhu kuthembela, ngakolunye uhlangothi, kuyakhuthaza ezinye izenzo, ukudala umjikelezo oguqula impilo yakho ngokuphelele. Yilokhu okwenza abantu abavamile bafinyelele imiphumela emangazayo,
hayi ngoba bayazi okuningi, kodwa ngoba benza okuningi ngalokho abakwaziyo. Ubuze uqaphele ukuthi sichithe isikhathi esiningi siqongeleleke iqembu elincane labantu. Futhi, ngaphandle kokubona, siqala ukucabanga, ukukhuluma nokuziphatha njengabo. Akuyona inhlanhla. Kuyithonya nje. Iqembu lakho lomphakathi lisebenza njengomsakazo, uyaqonda lokho okusemgceni ofanayo. Futhi, njengomsakazo, uma ufuna ukulalela umculo ohlukile, kufanele ushintshe isiteshi. Uma ufuna umphumela ohlukile, kufanele ushintshe uhlobo lwabantu abathinta impilo yakho. Ngikubonile lokhu ngokuqondile lapho ngiqala ukushintsha ngezimali. Ekuqaleni ngangiqongele abantu abangenawo umqondo wokukhula. Abantu abahle, ngokuqinisekile, kodwa abakholelwa ukuthi okubalulekile ukuba nomsebenzi oqinile noma ukuthi imali kunzima ukuyithola. Futhi, ngaphandle kokuvuma ngokuphelele, le micabango yaqala ukungidonsela phansi, njengezikhulu ezingabonakali. Kulokho lapho ngiyaqaphela khona ukuthi, uma ngifuna ukuqhubeka ngikhula, kufanele ngibe eduze kwabo abacabanga ngokukhulu, ababona amathuba lapho abanye bebona khona izinkinga. Lapho ngishintsha iqembu lami, konke kwashintsha. Ngaqala ukuxhumana nabaphathi bebhizinisi, abantu abangakhali ngezinkinga, kodwa bakhuluma ngezisombululo. Umphumela wawukhulu kangangoba, ngesikhathi esifushane, inkampani yami yakhula yaya emadolobheni amaningi naseLondon. Futhi kwakungeyona ngokuxhumana engikwenzile, kodwa ngokushintsha indlela yami yokucabanga. Ukuba eduze kwabo abaphila lokho ofuna ukuphila kuso kuyenza ingqondo yakho ilungele ukulandela lelo qhinga. Lokho ongase ungakuqondi ukuthi lokhu kuthonya kusebenza ngezindlela ezimbili. Uma uchitha usuku nabantu abakhala emsebenzini, besaba ubungozi futhi bekhona emoyeni wokuntuleka, kuyasho ukuthi uzokuthola lezo zindlela ezifanayo. Akunandaba ukuthi uthidi ucinga ngokuhlukile kangakanani, indawo ihlale ishiya izindawo. Kunjengokuhlanganisa inhlanzi enempilo ethanki engcolile, kungakhathaliseki ukuthi inamandla kangakanani, iyogcina ikhipha lokho okuseduze nayo. Manje, angithi ukuba ulahle konke uqede izibopho ngokushesha. Engifuna ukuba uqonde ukuthi, uma ufuna imiphumela ehlukile, kufanele uthuthukise ukubonisana nabantu abasesezingeni ofuna ukulifinyelela. Kungaba ukungena emaqenjini okufundisa, ukuya emibuthanweni, ukuqondana nabantu abakhuthazayo online. Namhlanje, nge-internet, ungafinyelela emicabango wabaholi abakhulu, abaphathi bebhizinisi kanye nochwepheshe ngaphandle kokushiya ikhaya lakho. Ngiyakhumbula umphathi bebhizinisi engikhulume naye, owayehlala efanayo imali 10 eminyaka. Lapho sihlola ndawonye oxhumana nabo, kwabasobala, wayesebenzisana nabantu ababezingeni elifanayo noma ngaphansi. Akukho zikhuthazo zokuba acabange ngokukhulu. Ngemva kwezinyanga ezimbalwa, ngemva kokungena eqenjini lebhizinisi nabantu abanolwazi, umdlalo washintsha. Akukho ngoba ufunde ubuciko obukhulu, kodwa ngoba waphoqelelwa ukwandisa umbono wakhe ngaye. Ngakho zibuze, abantu abahlanu ohlangana nabo namhlanje baphila lokho ofuna ukuphila. Banomqondo ofanele ukuba ufinyelele imigomo yakho. Uma impendulo ingucha, kufanele ulungise lo mkhuba. Iqembu lakho lingaba yilona ligxobo eliya ezingeni elikhulu noma ubuganga obungabonakali okugcina ufana. Futhi ukukhetha ukuthi yikuphi kusezandleni zakho. Abantu bachitha ukuphila bakholelwa ukuthi okubalulekile indlela efanele, uhlelo oluphelele, indlela ekugcina iwenze konke. Bayachitha isikhathi namandla befuna indlela futhi ababukeli bona abadinga ukuba khona ukuze benze lokhu kuhlelo kusebenze. Futhi yilapho iphutha likulo. Impumelelo ayisiyona ingcebo, kuyindlela efanele yokusebenzisa noma iyiphi indlela ngokuzibophezela nangesibindi. Ngikufunde, ngemva kwamashumi eminyaka ekufunda nakwezinto engizenzile, ukuthi impumelelo yingxenye eyisishiyagalolunye nakunwaba ingqondo futhi nje eyishumi nakunwaba indlela. Futhi abantu abaningi bayiguqula le ndlela, bechitha imizuzu eyisishiyagalolunye nakunwaba behlela futhi eyishumi nakunwaba beqala. Mina ngokwami sengiyibonile le ngxwaba yokuthola imiphumela ngaphandle kokuyiqonda ngempela. Lapho ngiqala ukuthola imali eningi, kwakungeyona inhlanhla, futhi ngiyazi.
Kodwa kwakungeyona ngoba ngangihlakaniphile noma ngangingumfundi omuhle, angizange ngifunde. Khona-ke yini eyayichaza lokho? Ngumuntu owayeqonda ngokugcwele ukuthi uyasiletha impilo. Kwakuyilapho ngiqala khona ukufunda ingqondo, lapho ngiyaqaphela khona ukuthi nganginenemizwa ngenhlanhla, ngangiqaphela ingqondo ehambelana nempumelelo ngaphandle kokuyiqonda inqubo. Ngangingumuntu onamandla, ngangikholelwa ukuthi ngingakwenza lokho futhi ngenza njalo. Indlela engangiyisebenzisa yayibalulekile, kodwa yayisebenza ngoba ngangikholelwa kuyo futhi. Okubaluleke kakhulu, ngangikholelwa kimi. Futhi nansi into ebalulekile, ingqondo yakho isebenza njengesihlungi. Iyona eqinisekisa ukuthi uqonda kanjani amathuba, ukuthi uzophendula kanjani izinselele futhi nohlobo lomphumela olufanele. Abantu ababili bangafinyelela emsebenzini ofanayo, ukufundiswa, ubuchwepheshe, futhi omunye uphumelela kanti omunye uhluleka. Akuyona ngoba indlela isebenze komunye futhi ayisebenzi komunye. Kungoba ingqondo yomunye yayilungile ukuthola okuningi kuleyo ndlela, kanti yomunye yayichaphaza yonke inyathelo. Ngingathanda ukuphakamisa inselelo elula ekubonisa lokhu ngokushesha. Phakathi kwamahora angama-24 alandelayo, ziphathe njengomuntu ofuna ukuba yena. Cabanga njengoba engacabanga, khuluma njengoba engakhuluma, thatha izinqumo njengoba engakuthatha. Uma ufuna ukuba umholi oqinile, zibuze ngaphambi kokwenza into, yini umholi oqinile angayenza kuleli simo? Uma ufuna ukukhululeka ngemali, zibuze, lokhu kuqondisayo noma kungenzeki ngikhululeke emalini? Phakathi nosuku olulodwa, uzobona ukuthi zingaki izinqumo ezithathwe ngokuzenzakalela ngokusekelwe eqhingweni lakho lamanje, futhi uzoqonda ukuthi kungani usaphila impilo oyifisayo. Ngiyakhumbula isimo lapho lokhu kwaba sobala kimi. NgangiseLondon, nginemali yokusebenzisa, ngihamba emhlabeni, futhi ngiyaqaphela ukuthi, naphezu kwempumelelo yonke, ngangingekho umthwalo wemfanelo ngezimali zami. Kwakuyisikhathi sokuthuka, ngoba ngiyabona ukuthi akuwona umsebenzi olukhulu, ngangidinga ukucabanga nokuziphatha njengomuntu owayekwazi ukuphatha okuningi. Lokhu lashintsha ngokuphelele ubudlelwano bami nemali futhi kwakha ingcebo yami ngokuqhubekayo. Uma uqonda ukuthi impumelelo, ngaphezu kwakho konke, yingqondo, uqala ukubona ukuthi akukho ndlela yokuthatha isikhashana eya kuhlukanisa ingqondo. Ungakopisha indlela yomuntu ophumelelayo futhi uphumelele, uma ungalungisi indlela ozibona ngayo, ukuziphatha kwakho nokuphendula kwakho emhlabeni. Sawubona. Ukuphishekela impumelelo akuyona indaba yokulinda izimo eziphelele, kodwa ngumsebenzi wokuzibandakanya. Kufana nokulima, awulindi imvula ephelele, ulima bese ukhuleka. Ukuhlala ucindezela umoya, uthi anginawo amandla, anginawo imali, anginawo isikhathi, lokhu kuwumkibe. Ingqondo inamandla okudala izaba eziningi. Ngizibonele lokhu, ngiqala ibhizinisi lami ngingenalutho, kodwa ngithathe isinyathelo. Kwakunzima, kodwa ngaqhubeka. Abantu abaningi bacabanga ukuthi impumelelo ifika ngokulinda, kodwa empeleni ifika ngokwenza. Ukuqala kuyisihluthulelo. Kufana nokufaka itshe emanzini, lithoba kancane kancane, kodwa liyaqina. Ngibonile abantu abangenamali, abangenalwazi, beqala izinto ezincane, babe nempumelelo enkulu. Kungani? Ngoba beqhubeka. Kungumsebenzi, hayi umlingo. Khumbula umfana engibonile, enenombolo, kodwa walinda izikhathi ezinhle. Eminyakeni eminingi kamuva, usaphenduke ukuba yilowo muntu ofana naleyo. Omunye wenza into efanayo, manje uyisigqila semali. Akuyona inkani, kuukwenza. Qala ngalokho onakho namuhla. Yenza okuthile, noma kuncane kangakanani. Yenza isinyathelo sokuqala. Kufana nokukhanyisa ibhabula emnyameni, awuboni konke, kodwa ukhona. Ukuqhubeka kuyakukhanyisa indlela. Ukuhlala ukhala ngezimo, akukusizi. Kufanele uqonde ukuthi ungalawula kuphela imicabango yakho, imizwa yakho, nezenzo zakho. Okunye akuyona yona. Ngizibonile ngangihlala ngikhathazeka ngezinto engingazilawuli, abakhuphisana nami, izimakethe, izinto ezingalindelekile. Lokhu kwenza ngiqede amandla ami. Ngathola ukuthi ngokugxila kwalokho engingakwenza, kwakuyilokho kuphela okubalulekile.
Ngaqala ukwenza lokho, kwaba khona izingxenye ezihlukile. Impilo iyaziletha izinto ezingalindelekile. Kufanele uqonde ukuthi awukwazi ukulungisa konke. Umgomo ukuthi uzokwenzeni uma kukhona okuhleleke. Ngibonile abantu abanamakhono bephuthelwa yithuba ngoba behlala bekhalela izimo. Yenza into elula. Uma kukhona okuthile okuthukuthelisayo, zibuze, lokhu ngingakulawula yini? Uma impendulo ithi cha, shiya. Uma impendulo ithi yebo, yenza ngokushesha. Lokhu kwenza kuphele amandla akho. Ungalwi izimpi ezingadingekile. Impilo ifana nokuhamba elwandle. Awukwazi ukululama isimo sezulu. Ungakwazi ukulungisa izilawuli zakho. Ungakwazi ukwakha indlela yakho. Qala ukuzenzela lokhu okuncane njalo uzobona umehluko. Uma ufuna ukuqhubeka nale ndlela, qhubeka nokubuka ividiyo elandelayo. Ngiyabonga. Siyabona kuvidiyo elandelayo.